ekhaya mina ngangihamba kuyisabatha ngifake ibheshu ngihambelana ngoba sihambe siyohlala ethempelini lishisa ilanga ngize ngimdabukele sifuna uNkulunkulu ethempelini lokaShembe siyahlala lapha umfana lamshisa ilanga kunencwadi enginikwe umngani wami lo mngani wami unginika incwadi ngithi kena izinto ziyabheka awunginiki imali ngifuna ukugoduka uthi ngiyamazi lo muntu unemali eningi kakhulu unama-shares kumakazini uyi-shareholder Gautrain ngiyazi akaswele uthi kumina ngeke ngikunika imali mngani wami kodwa ngizokunika incwadi wanginika incwadi ebhalwe omunye umpostoli abathi uMaldonado wanginika le ncwadi ngayithatha ngayibeka lapha ngoba ngangicasukile ngithi lo muntu odlala ngani ngifuna imali nginika incwadi ngizokwenza incwadi ngivuke Saturday ngiyahamba ngisaba nokusho isabatha manje le moya ngasingidosa nginokuthi ngithi Saturday ngiyahamba ngiyasuka Saturday ngiyaphinga ngiyesontweni siyahlala lapha nomfana amaculo kwaShembe abantu amaningi kaManazaretha nabaphume eNazaretha amaculo apha ayadonsa hey yadonsa uzubuza uzofika nini uNkulunkulu la idonsa kancane kahle ufika kali iculo kunyatone wona ngathi umoya ingcwele la siyawulibazisa ngeke uzuze yazi ngangingakaze ngicabanga ukuthi lo bhudi lo uSiyabonga Thwala engaba yiphixiphiqi elinjena. Uyazi laba abantu banenkinga angazi ukuthi indaba yabo soyithini abona umuntu omhlubuki ohlubukayo uyinkinga lo muntu lo sekuphi isidingo sokuthi uma usushiyile kulelo bandla lela kade ukulo bese uyolixeka kuleli bandla elisha ufane nomfazi ophingile onedokthole esefeba lapha entabeni bese xeka indoda yakhe uthi indoda yakhe bingamnelisi bingamondli wayengancomi le ndoda aseyitholile. uSiyabonga Thwala esikhundleni sokuthi yena akhulume ngoJesu lo akathi umtholile ubhisi manje uxingana noMnazaretha. Lo muntu lo waguqa lapha esandana yosefaka umqhela ngazi noma wempala noma kwakuwani egundile njengoba egundile nje waguqa wathi angane umntwana noma abantwana babaphiwe uShembe wabathola lapha abantwana kwakulukhuni ukuthi bethola abantwana. Namhlanje inkolo yamaNazaretha isinehlabelele nenzayo uyabona ukuthi ingelosi yofika nini kwasho abantu ingelosi ifika ngoba uhlabelele usheshe zona lezi hlabelele ezizakutholisa umntwana namhlanje seziyanenza ngoba nina nikholelwa ukuba nemali anikholelwa izwe lizayo. Akekho umuntu onyanyisa njengomuntu ohlubuke ebandleni bese yolixeka kwelinye ibandla. There was no need for uSiyabonga Thwala to lambast uNazaretha as khona umuntu wayemthumela ukuthi akaye eye lapha ngoba laba uyabona nje uSiyabonga Thwala nakhona la kasekhona manje ipurpose yakhe intention yakhe ukuthi ezuza imali kuleli bandla asekulo basebenzisa igama lika Jesu ukuze bethole imali. There is totally no need. It was totally unnecessary for umuntu njengoSiyabonga Thwala oyi public figure esimazi go generations esimazi kwisibaya. There was totally no need for him to criticize and to lambast uNazaretha ngenxa ukuthi bona wayetshela ukuthi mayese iNazaretha uzoba isigwili ngoba uShembe uyathwalisa mhlawumbe wenza lento eshuwe lo muntu aseswazini othi uShembe uthwale ngengane noma uShembe ubulala izingane. Yabona lenhlamba yalo muntu lona uShembe akasiza unyazi lwesulu size Nkosi yamakhosi anginalutho mina ngisoni esibi kunazo zonke emhlabeni size uNkulunkulu sisize kakhulu ngalomuntu lo othi inkosi yamaNazaretha yathwala ibulala izingane zaseswazini ngoba lo mlando oshuwe lo muntu lo ombona ukuthi uhlanyisa umuthi wadla kakhulu umuthi akasena conscience akesabe wadla inhliziyo yebhubesi akesabe uthuka ingonyama yakhe yamaswati ngoba ingonyama yamaswati noma ngabe namapha amaphutha kodwa sike isidingo sokuphumela ezidlangalaleni ayichaphe ngalezi inhlamba ayichapha ngaso ngoba bafuna ukuthi izwe libuswe ngentando yabo.
asibona thina baseswazini yabona bekho abantu abanyanyisa njengomuntu ofike ebe nezitha noma abanesitha bese expect ukuthi bonke abantu ababe izitha zalomuntu ayisitha naye yena. Your enemies are your enemies. Musufuna ukuthi abantu bazonda abantu abazondo wena. Angithi wena obazonda ngenhliziyo yakho yasesihogweni. This is so exasperating, disgusting ukubona uSiyabonga Thwala esikhundleni sokukhuluma ngoJesu asemtholile lwaqamba amanga athi uthola uJesu ngazi umtholile. Ngabe wena Thwala into ngabe uyayenza. Ngabe wena uphamisa ingane oziphiwe uJesu. Ngoba waguqisana nezo wafunga phambi kaNkulunkulu wathi wena uShembe upha umntwana nomkakho awusamkhulume ngelanga lishisa kakhulu ngoba namhlanje ukhuluma ngelanga ngoba inhloso yakho vele kwakungekhona ukuzokholwa. Uzangithatha isifungo ungabiziwe futhi uShembe wena wawulethwe zifiso zakho zenkanuko yakho yemali neyokufuna ukuthi mayise kupha abantwana uShembe bese kuba ngathi manje wena usuyahamba usuhlakaniphe kakhulu manje subhabhe emafini uyaqaqamuka manje ngoJesu. Awubatshela ngani labantu omephambi kwabo ukuthi uShembe wakuphi umntwana. Why ubatshela ukuthi ke wena kwaShembe ke ihlabelo zakhona ziyanenza. Batshela ukuthi uShembe wakuphi umntwana. Ngoba nezinyoka namabululu nizimpisi embethi isikhumba semvu. Awukwazi ukutshela abantu ophambi kwabo iqiniso. NgoShembe ubatshela amanga ngoba ni expect imali kubo. Asikho isidingo sokugxeka inkolo ohlubuke kuyo. Kodwa vele umhlubuke wenza kanje ngalo uSiyabonga Thwala. Uyabona lama accusations enziwe lo muntu waseswazini. Ngiyamfaka naye kulento le. Ayi mina mhlawumbe nabanye bengajabula lo muntu waseswazini maye bengachazela icourt ukuthi uShembe ubulale ngani ingane zaseswazini uzibulale nini a provide ubufakazi obutangible ukuthi nambu ubufakazi nangu uShembe unyazi lwezulu lubulala ingane. Nangu uShembe thathe ingane eyoqinisa inkosi yamaswa aveza ubufakazi. Hayi le theory nale hallucination abayenzayo. Nalama assumptions abayenza. Ngikuzwile ukuthi uyazi kunabantu abakenjoyayo ukukhonkotha uShembe. Angazi bagayinani. But there are people bakenjoy bathi njoba de kune hurricane uShembe njoba kuzoba uJuly uyathwala. Inonsense ongakazi uzibona. Lento eshoyo lo muntu waseswazini uShembe uthwale ngengane. Usisize eNkulunkulu. Size inkosi yamakhosi. Akeke buveza ubufakazi ngoba lo mlando lo akawukhuluma manje le video obuyizibuka na izizukulwana ukuthi uShembe wabulala ingane eSwazini ngoba ezoqinisa inkosi yamaswati. Uyazi kwanele ukumzonda uShembe umenyanya kwanele lokho kodwa mose uzokhuluma izinto ezinjengalezi sekuhlasimula usumzimba kethusa. Ngake ngabuzwa intombazane mina esebenza eShoprite lapha ezirust lapha ngithi intombazane ngiyayincokolisa nje. Ngithawazwa umuhle ntomba ufuna ukugana eKZN athi ha saba ngaba amaZulu washa kwacimba yazi yagcina ingene endabeni ukuthi kuyiqiniso ukuthi ke yathi usonta kwaShembe ngoba umbona intshebe nesihluthu ngathi yebo ngisonta khona wathi iqiniso ukuthi uShembe wandiza waxhuma amaphiko wandiza ngathi mina ayamanga lawo wakuzwa ngubani wena lokho wathi ngakuzwa ngumfundisi owayesuka eKZN ekhuluma enkonzweni ebandleni engisonta kulo. Uyabona lo muntu usuka le eKZN uyokhonkotha uShembe uyoqamba amanga akatshela abantu ngoJesu ukuthi uJesu wathini. Ukuthi uJesu wathi nanikhuleka ningabi njengabazenzisi ngoba bathanda ukukhuleka bemile endlini zokusonta. Ukuthi wathi uJesu ningahlala ehlalweni endlini zokusonta. Akabaxoxela abantu ababatshela abantu ngesabatha lapha. Enjoya ukukhonkotha uShembe phambi kwabantu. uSiyabonga Thwala bekufanele axoxela abantu ngoJesu lwakathi umtholile. Asho ukuthi umthole uJesu bahlangane kanjani. Abatshele futhi labantu noma sengihlubukile kwaShembe kodwa uShembe wangiphi umntwana. Uzokhuluma nje imbudane yasinto eyinonsense. Ukuthi uShembe kwaShembe kunehlabelelene enza ukuthi ingelosi nalaba akhuluma phambi kwabo uyazi ngazo abantu ababrainwashed kanjena abantu ubona lo muntu lona ikhanda lakhe leli ligcwele nje angazi ngathi ligcwele ufana naleyabona lenkuba bulongo le yaseSwazini le ethuka uShembe ukuthi ayikho ebuhlungu njengoba iNazaretha emhlabeni abantu abazi ngoba umuntu uma ethuka uShembe wena uzubuhlungu ngiyangijabulisa iNazaretha othi umuntu uma ethuka uShembe lithi uShembe uzobona inkosi ibusisa anginalo inhliziyo mina mhlawumbe ngenza ukuthi ngisoni sokugcina ngicabanga khona umuntu onezona ezifana lesaba
mhlawumbe ngiyiso noma ngimhlubuki. Umuntu ukhuluma uthi uShembe ubulala ingane. Ngoba noma ungaya kuShembe manje, njengoba ngithi kubuhlungu ba eNazaretha, noma ungaya kuye uthi Nkosi yamakhosi, noma abagcotshwa bakhe bengaya kuye abagcoba, abefundisi. Bonke abagcotshwa ngenhlaka zabo bethi sicela lo muntu amangalelwe ecourt. Uzothi mina ngaze ngibulale ingane mina. Ngakho kangizoye ecourt, inhlamba inamatheli. Ngoba iNkosi yaMaNazaretha mina ngazi kunabantu aba-enjoyayo ukukhonkotha uShembe. Angaze ngizwe mina uShembe ekhuluma ka iNkosi yaMaNazaretha yenza istatement yathi iyathokoza ukuthi seyitholakala lezingane nabenzi bokubatholakele. Yabo futhi yona ibingazile kubantu bonke ibize kubantu baseswa ibize ngonyameni yamaswazi nabantu baseswazini abayithandayo. Isho kanjalo Nkosi yami ayisho ukuthi izekela amangqumuza amehlo lawo adla umuthi kakhulu kwathi yabona umuthi uyasanganisa ngoba ukwenza ukuthi wena ubone ungasasabi. Uyingozi umuntu ongasabi umuntu emhlabeni. Fanele uma umuntu ebebe khona abantu ozobasaba ngoba uma ungasasabi umuntu usuyimpongo nje wena akusahambi kahle. Kushimisa ukukhuluma isingisi ayiyabona uNkulunkulu usisize. Yabona lo nto eshoyo lo muntu ukuthi uShembe uthwale ngengane isazohlala iminyaka ngeminyaka lento. Baningi abantu abazokholelwa kulento le. Lento eyamanga hlaza cwecwe. uNkulunkulu akasisize. Sithwele kanzima impela kuba buhlungu mawuza umuntu ethi uShembe kanje.